Hororororo nje la. Sithini? Hey ndoda. Hey size sikuthole. Hey khamba kanjani? Yini manje othi ya hey kahle la nalelo daba Anokhi lona. niyaphonseka la ekhaya. Senza lento yenza Semgaqweni kagogo. Angithi la nawe kagogo wenze njani? Ngizophethe igori impela. Wena Ngiyangisaba kagogo nje. wen hayibo hey sengaze sisabe wena. Ngiyangisaba Hey. nje. Utheni usilenda kunini? Lalela ke mfethu. Size ngendaba wodaba lagogo. Yini manje? Ugogo akasakufuni ngale. Akasangifuni ugogo. Eh Ugogo wakhuluma nje nami ugogo mina. wakhuluma Akaze kanjani angithethe nogogo? angifuni ugogo mina. Nikuthathaphi lokho? Siyakutshela. Madoda nokhi koqala ekhaya. Nifika nizongitshela indaba ezibuhlungu. Senza lento yenza Yazi ukuthi kagogo. Umuntu wonke umuntu ujabule nje. Senza Ayi, lento yenza kagogo. Angithi nawe kagogo uyazenzela. Uyabona madoda ugogo singamfonela manje ugogo. Okay. Kusanda kusenda i1000 mina last month. Okay. Ugogo ujabule. Usilenda uphi yena usilenda makunje. Uyasiyafika siqoqile nokuqoqa kunje la endlini. Ayingeke anihloniphe madoda. Out nje. Hayi ngeke ukubone lo. Hayi ngeke phela insizwa Ngeke ukubone Sizokhuluma sizokhuluma nizokhuluma. Yeah, sizokhuluma Hayi la. nawe. Yabona ke la usilenda ngathini nifica la. Angathini hayi ngeke ngeke out insizwa. Yabo lento Ngiyivulile izandla. Ngizwile ukuthi nimxoshile Ehhe. ngoba niyahluleka. Anginandaba nani. Usilenda ke si right lana. Yabona ngisanda kufaka ifenisha asinankinga. Ibhada nimficanga ke namhlanje. Otherwise si happy. Wemfethu. Ngike ngikubuze nje wena njengomjita. Yaza. Kuyikona lokho ukuthi uyingenele emzini nomuntu ufike nje uzenzele. Wena njengoba singena kanje la endlini Hayi, la endlini yakho. Hayi za. Wena ufila kanjani? Hayi kuyacika kuyacasula za. Wena ke njengoba Kuyacasula. ukwenza wenza lento lapha kagogo. Nanso ke indaba. Eh. Nina maningena la niyaphonseka nizile kahle. Yabo mina kagogo ngangifika nokha ngesiphongo ngisindwa igrosa. Nikephi nini? Ngisindwa igrosa mina ngiyonokhelisa isalukwazi lapha. Nizofika kanje la kumina. Nize ngitshela ngizofika kanjani uma ephonseka. Ugogo anganitshela bafethu. Yeah. Yabo lento enizongilwisela yona la Eh. ayikho. Anganitshela. Kodwa njengoba ugogo. ethi ugogo akanidingi nje lapha kwakhe. Kuyikona lokho ukuthi ufike wena ungene uze uyongena emakamereni. Hayi, Usisi kodwa- omncane uma ungena usisi omncane egeza. Mangiqonyiwe ke into eyinkinga laphana. Uqonyiwe uqonywa asali nokuthi uqonyiwe. Kodwa kumele uhloniphe umuzi umuzi kagogo. Yabo silenda mnganami. Kanti wena wazi ukuthi umuzi kabalo ya kahle kahle. Yabo lo music ezali mase khuluma ngemusic Ehhe. vele ungigulise kakhulu ngoba ngifuni ukuyingena indaba zakini. Ehhe. Lo muzi wethama lasilend wezwa. Angifuni ukuyingena lezi ndaba Hey ma zakini. hayibo sorry. Eh, eh, Engazothi eh, eh, istory eh, abakutshela eh, sona siwrong. Eh. Yabona Usilenda lapha ya akahlangene nalutho loyamuzi umuzi kagogo. webafethu. Webafethu. Itayitela libiza ugogo baba. Webafethu. Yabo kwa yabo gogo eh yabo makuthiwa ngiyakhuluma ke makuthiwa ngiyakhuluma. Eh, Wena uzokhuluma kanjani indaba zasekhweni lakho? Nayo ke indaba ningingenele ikwami la madoda. Ningingenela Senza into oyenza nawe kagogo sifuna uyizwe ukuthi wena sifuna ukubona ukuthi uzofila kanjani if abantu mabezenzela kwakho. Yabona madoda yabona sihe yabona mina noSlender mnganami ngimphethe kahle udadewenu yabona uSlender ujabule angazi indaba nizongilwisa nini ujabule lo muntu isalukwazi sijabule kuzoqhamuka Ayikho nini lento ikhona? oyishoyo, ayikho Hayi, lento ngeke oyishoyo. madoda ngeke Lalela ke Ngeke mfethu madoda. into thina ezizise la. ngeke madoda Lalela baba. sekho lutho nala Into ezizise la. Sizise ukuthi sizokutshela ukuthi awusadingeki lapha kaSlender. intwanini le Angizwa? into angisadinge intwanini ke le Hayibo awukwa wena uSlender mayifika la kuwena efika nempahla ufike wathini? Yabo into wrong mfethu nina niyalwa la Slender Asilwi nawe. Siyaphi igora? Asilwi nawe. Siyaphi igora kwa? Cha mfethu kuwukuthi nje laba fethu laba ibona abafethu abagadi Ay, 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 ay. izinto Yabona nazala ezenzakalayo. igora nje ngizangayibalekela kudala igora. Yabo into enegora vele ngisanganelwe ikhanda mina mfowethu. Ngoba kukhona ngisho uSlender yabo manje. Kuthi angimfonele kwayena uSlender. Uzodilika igora ugogo akangifuni egcekeni. Nanini mina ngihlupha ugogo. Ngoba mina ngiyangena lapha kwesakho. It's Indlela fine. ongena ngakhona ugogo ayisamthokozisi. Zalo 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 hayi kulungile yabona mina noSlender mfethu soyikhuluma le yabona intombazane kumanje kade seyolanda ifenisha kaLouis ifikile ke asihlelile kwakuhlela ngikhathele ngiyilalela ngizodileka nezigora la emzini wami. Usilenda ufikile nemthwalo ngamamukela. Uhlala la ekhaya manje. Nithini ke hhayi asafune ikubo. Umuzi ukababa wakhe. Mangathiwa ngiyakhuluma futhi. Eh, lalela la Ey. baba. Ey. Lalela la.